Sawubona, Miss. How are you? Ngiyaphila. Are you ready for some work? Yebo, ayisenguke. Welcome to all the children. Welcome to the pottery. Bangani emakhaya, sithanda ukuthi sinimukele endaweni entsha sha lana esibumba khona. Nozuko wants to see a little bit how one works with clay. Benginesifiso-ke mina bangani ukuthi nami ngifunde ukuthi umuntu usebenzisa enze kanjani uma ebumba into. So today we will just prepare our clay. Namhlanje kodwa bangani angeke sikuqede konke, sizolungisa nje ubumba bethu. And maybe when you come another time, we take your prepared clay and we will mold something out of it. Bese ngolunye usuku bangani sesizoqedela-ke lokhu esobe sikwakha. Shall we pray before we start? Asiqaleni ngomthandazo. Lord Jesus, thank you that we can work in the pottery and be together. Nkosi, siyakubonga ukuthi siyakwazi ukuthi sisebenze kule ndawo yokubumba izinto, sikwazi ukuthi futhi sisebenze endaweni. Please be with us in this time. Siyacela Nkosi ukuthi ube kanye nathi kulesi sikhathi. Amen. Nozuko, you've got a piece of clay and I've got one. Now, the first thing we need to do is to take it in our hands, with both hands, Bangani, njengoba ningibona sengiphethe ubumba lwami, fanele ngilibambe ngezandla zombili. And then we put it on the table Bese ngizobeka la and we knead it. Bese-ke sizoqeda lokhu. Oh, Nozuko, sorry, but you see here, you're actually putting air bubbles in your clay. Hawu bangani, sekuthiwa ngoba mina sengenze kanjena ngangenza ngifaka sengifaka umoya phakathi kwibumba lwami. Because you put it in all directions. Ngoba futhi ngiyenze ngaxova kuyo yonke indlela You're ongayicabanga. kneading in all directions. Kanti bengingafanele bangani ukuthi noma ngixova ngihamba nje ngiya noma yikuphi la ngifisa You khona. want to watch me again? Athi ngimbuke le. So a potter, when a potter takes clay, puts it on the table, every action is planned and very precise. That the clay doesn't get folded over and there's no air bubble inside. Lapho-ke umbumbi ethatha ubumba lwakhe kumele ukuthi yonke into ayenzayo ayenze eseyicabangile bangani, ngoba ma wenza noma yikanjani uzogcina uney'nkinga kubumba bakho ngoba uzofaka umoya phakathi, fanele usebenzise izandla zombili wenze isiqiniseko ukuthi konke uwenza kahle. You know, children, if you have bread dough, if you like, make maybe a nice white bread, then you go in all directions and you really push the dough. Niyazi bangani nani enijwayele ukubhaka emakhaya ukuthi manenza isinkwa niyakwazi ukuthi manixova nixove noma yikanjani, kodwa lana kuhlukile. But if you have clay, if you work with clay, it's a very, very organized, clear movement. So that at the end, you've got the clay that's a nice piece. Kodwa bangani masisebenza ngobumba kumele ukuthi indlela esixova ngayo sixove ngendlela ehamba kahle la ngeke nje siye noma yikuphi, kodwa sibe sigcine ubumba lwethu lubukeka kanje. So everything you do with the clay must be very precise, but you'll get to it. Now your clay is prepared. Ngiyabonga ma'am ngokungibuyisela. Okay? Now I want to just see. It felt like I've got a stone in there. Manje uma'am uthi yena ungathi okwakhe kungathi kunetshe elikhona phakathi. Yes. Look here. I felt something. Buka uzwe esathi uyabamba ukuthi kukhona okukhona phakathi. Niyabona yini bangani? Hawu, That won't work. Angeke kusebenze. Makunetshe phakathi. Because if I leave this stone here and I make maybe a cup, the cup won't last. The stone will burst maybe in the fire later when I put the cup into the fire. So I hope you don't have a stone, but I didn't feel one now. We cannot have a stone. Mawenza ubumba bakho kanti unamatshe phakathi noma itshe lodwa, uzothi wenza ikomishi, usathi ukufaka emlilweni, ivele iqhephuke iphuke into oyakhayo. So the clay must be very clean. Manje kufanele wenze isiqiniseko ukuthi ubumba lwakho alinayo enye into phakathi, luyilo nje qha. And there mustn't be any air bubble left. Akufanele futhi kube ngisho nomoya phakathi, bangani. But that's why we kneaded it carefully and a lot. Yikho sihlezi nje silokhu sixova, silokhu sixova nje, silokhu sixova isikhathi eside. So, Nozuko, just by the way, we also can't carry on forever kneading the clay. And, Nozuko, sorry, you also can't play with clay. Hawu, I see you throwing it around. hawu bengithi uyabona. But you want to make a cup. You want to make a cup or bowl. Then you mustn't play with your clay. Because it will also, if I knead it too much, too long, too often, and you just throw it around in the air or press around it, with every touch it gets dry. Hawu bangani, nakho bese ngithola okusho ukuthi awukwazi ukuvele nje udlale nje ngobumba lwakho. Kufanele ukuthi uliphathe kahle ngoba njalo uma uthinta luyashesha ukoma. Yes, thank you. So we don't play ever with clay. Shuthi-ke bangani, ngiyagcina nje manje ukuthi ningibone ngidlala ngobumba lwami. Yes. And now our clay is ready to be molded. I will package it, and next time we will mold maybe a nice cup. You want to make a cup like this, Nozuko? Or a bowl? Bangani-ke, manje ubumba lwethu selulungile ukuthi sesingakwazi ukuthi sibumbe into ethile ngayo. Kodwa-ke kufanele siqale sikhethe ukuthi sifisa ukuthi sibumbeni. Singabumba inkomishi, singabumba isitsha sokudla, singabumba izinto ey'ningi, bangani. So I'm looking forward, children, when Nozuko is coming back so we can carry on with our clay. Ngiyalangazelela lolo suku lapho sizobuya khona, bangani, sihlangane siqedele ukubumba, senze lokhu esizobe sikwenza. Now, children, before we stop, I want you to think about this, which I've taught Nozuko. Kodwa singakami-ke okwamanje, asike sicabange ngalokhu esengikufundile. There's one of my favorite verses in the Bible, Khona ivesi engilithanda kakhulu ezwini leNkosi. And I've got it here. It says, some of the verse, you must look it up. It says, "O Lord, we are the clay and you are the potter." Nani-ke leli zwi elitholakala ku-Isaiah 64 verse 8. Lithi, "Jehova, thina singubumba." "And we are all the work of your hands." UJehova umbumbi wethu, sonke singumsebenzi wezandla zakhe. Now, children, think. If this year that has just started, you've allowed the Lord Jesus to take you in his hands, Cabanga-ke bangani, ube wena njengoba kuqala lo nyaka uvumile ukuthi uJesu ekuthathe ekufake ekubeke ezandleni zakhe. Then, children, you are like clay in a potter's hands. Ufana nobumba osezandleni zombumbi. And now, if the Lord Jesus wants to make something out of you, and I know he wants to, he knows whether it should become a bowl or a small bowl or a cup, then he needs to prepare you. UJesu uyafisa ukuthi enze into enhle ngalo nalo phakathi kwethu. Mhlawumbe uyabona kukuhle ukuthi wena ube njengekomishi noma ube njengesitsha sokudlela, mhlawumbe esikhulu noma esesincane, kodwa ufisa ukwenza into enhle nathi sonke. Before he can form and shape the clay, before he can form and shape you, he needs to make sure that there's no air bubble in you. Engakaqali-ke bangani ukuthi akwenze lento efisa ukuthi ube yiyona, kumele eqale alungise ubumba, enze isiqiniseko ukuthi akukho ngisho nomoya okhona phakathi. And the air bubble is like pride, like self. what you want and when it's blown up. That's why the Lord pushes us sometimes and helps us that we bow under His hands, that there's no more pride. Amen. Lowo moya ungaba njengempakamo bangani. Njengoba impakamo uma ubona kunomaphathi kuzobe ungathi ubumba lakho lukhulu kanti gcwele umoya phakathi. Manje uNkulunkulu uyasebenzisa izandla zakhe ukuthi akhiphe konke lokho ukuze singabi nakho ukuphakama, singabi nakho okubi phakathi kwethu, sikwazi ukuthi silungele lokho afisa ukuthi asenze kuthina. And then, of course, if there's a stone, a hard spot, a sin, something that shouldn't be in our lives, He will find it, He will feel it, and He'll take it out. Makukhona itshe noma into engamele ibe phakathi kubumba lwethu, uzokuthola bese akukhiphe ey'mpilweni zethu. So let's allow Him this year to work on us. Asivumeleni-ke uNkulunkulu ukuthi asebenze phakathi kuthina kulo nyaka. And if it's difficult and hard, and we feel like, why must I obey my mom when she says this? Noma kunzima bangani, kungelula, uze uyibuze ukuthi yini kumele ngilalele umama uma ekhuluma unje. Why must I always help at home? Yini ngidinga ukuthi njalo mina ekhaya kube yimi engisebenzayo engisizayo? Why did the teacher tell me that I did something wrong? Uthisha wami yini ethe ngenze iphutha? Or maybe even the children in school laugh at me because I'm doing the right thing. Noma mhlawumbe abanye abantwana besikole bayangihleka ngoba ngenza okuhle. And I feel like there's pressure. Ngizezwa ukuthi ayi ungathi sekunzima kakhulu. It's difficult. Unomthwalo unzima. Remember, if you've committed your life in the Lord's hands, then that's where you are, in Potter's hands. Khumbula-ke bangani ukuthi uma uyinikelile impilo yakho ukuthi zibe se ibe sesandleni sikaNkulunkulu, ukhumbule ukuthi kulapho okhona ezandleni zombumbi. And it's so encouraging, Suko. The potter, they don't play with the clay. Kuyinto egqugquzelanayo ukuthi umbumbi akadlali ngobumba. A potter will never do something to a piece of clay that's unnecessary. Umbumbi ngeke enze into kubumba lwabo elingenasidingo. He only allows the pressure, the movements, the things that happen to the clay which are necessary to make it a useful piece of a bowl or a piece of dishes. Uvumela nje ukuthi kwenzeke lokhu kubumba kwakhe okuzolekelela ukuthi kugcina kuphuma lokho akubumbayo ngayo. He only allows what's necessary for the purpose He has in our lives. Manje kanjalo noNkulunkulu uvumela lokho okuzosilekelela ukuthi sibe yilokho afisa ukuthi sibe yikhona. So I hope as we start this new year, Noma sesiqala-ke lo nyaka omusha bangani, as we start the new year at the schools, mhlawumbe siqala unyaka omusha esikoleni, that we remember that. Sikhumbule lokho. And let's not say, I don't want to be in the potter's hands. Singathi mina angifuni nje angifisi ukuba sezandleni zombumbi. Because the devil can also do something with clay. Ngoba noSathane uyakwazi ukwenza okuthile ngobumba. What is there on the table? Can you ask me that piece? Ake sibukeke kana bangani ukuthi yini lesi la. This is a piece of clay that's dry and fragile. I can just break it. Lo bumba bangani bomile, uphuka kalula futhi ngiyakwazi nje ukuvele ngiphephule kalula nje. I can't use it. Angikwazi ukusebenzisa. It's like a life where the devil has played with someone and just crushed, and now it's dried out, left behind. It's not a cup. Can't use it. Kufana nje nempilo lapho uSathane wathatha khona wadlala wadlala nayo wagcina ishiya kanjena komile awusakwazi ukwenza lutho ngayo. Akuqediwe, akufani nale komishi engingakwazi ukuthi ngiyisebenzise. But a real potter can even take this clay, put it in water, and make it soft again, and then start again with something new. Kodwa umbumbi weqiniso uyakwazi ukuthi ethathe noma sewukubi kanjena, ubone ukuthi ungathi angeke kusasebenza kahle, ekufake kahle emanzini bese eqale phansi ebumbe kabusha. Let's pray together. Asithandazeni. Lord Jesus, thank you for this time. Nkosi, siyabonga ngalesi sikhathi. And we ask you, Lord, to be with every child that listened. Siyacela, Nkosi, ukuthi ube nalowo nalowo mngane olalele. We want to be soft clay in your hands. Siyafisa, Nkosi, ukuthi sibe ubumba oluvumela izandla zakho ukuthi usebenze kuwo. And Lord, we thank you that you've got a plan with our lives. Siyabonga, Nkosi, ukuthi unenhloso ngey'mpilo zalowo nalowo. Help us to trust you. Siyacela, Nkosi, ukuthi usilekelele ukuthi sikwethembe. We thank you for everything and we ask it in Jesus' name. Siyabonga, Nkosi, ngakho konke, sicela konke lokhu egameni likaJesu. Amen. Amen.